Uyangistressa mina. Cha kodwa ubuqinisileke Thomi. Yabo nje isikhathi sokuthi nje spend isikhathi nabafana bethu hayi sasidinga mfana wami. Abafana bethu. Basokuthina. Basokuthina. Yabo nje futhi fethu. Hayi girl. Cha ukuthi sengiyabona nje. Hawe ma. Uzaqoqa umfana wabantu ebhizinisi. Lutho ke lo is the one ngisho ngathini. Hayi lo manje, abalo manje. Awu nami lo. Yatsho myaka. Hello. Andiswa. Alright. Siright indaba ubuzela lapha kangaka ehlisiwe yini? Ngindona lokhu right. Siright thina. Hayi kahle bola wena manje ibhizinisi besitshela ngalamaphapha bangisicefe. Ayingeke gele khipha inyongo nje khipha isinyama. Geze inkukhe pink. Yamuza lo Thomi uthini esibhedlela nje lo sitshela amaphapha akhe. Girl. Yabo ngizomela sihlangane nje khona into emele sidide zama girls sine plan nje kumele siyenze sisi. Uya kukuzela lapha vuka sisi uyiqoqo. Khipha inyongo. Bye bye. Wazwani ihaba ke nawe ukhe pink. Hawu phela umuntu wenesinyama mela ayikhiphe. Wena. Hayi wena. Yazi le drum. Uyaqoqa umuntu intana. Hayi phela sisi. Yini? Uyaqoqa. Hayi wena. Habe. Yesho phela ukuthi ngithanda. Hawu ngiyakuthanda Thomi. Hayi bo. Yafapa wena. Bye bye. Right. So sobonana mase sibonana ke. Fine. Sina samurai? Right. Kwathi sengikukhumbula yazi. Ngikukhumbule nami. Indaba sesikhathi sidanga manje. Hlezi uvumela lokho nje ukayike. Sinabangani bami khona esikuplanele maybe uzoyithanda nawe. Ningiplanele yona. Mina engikuplanele yona mina. Defana nani? Anganje ngifuna ukuthi ibe surprise kuwena. Usujaha izinto uzoyibona. Ngiyabuza. Ngike ngitshenile ngeke ngisho ukuthi ngizwe ngawo. Uzoyenza ngathi yakusurprise? Ngizothungisa. Izokusurprise wena. Angifuni ukukutshela, ngifuna ukujabulisa nami njenge-cherry yakho. Okay, noma yini mama ngiyazi. Awumjida fethu. Yakwazi ukuthinta leli ibhathini. Ngizokuthanda nami. Tshela sisi wakho kwenze njani? Ngiphupha. Ehlisa umoya. Khuluma. Ngiphupha. Amanda. Ngiphupha Amanda. Bengathi. Kuyiphupho kuphela sisi uyezwa. Ungaphatheki kabi yezwa. Uyezwa? Ungaphatheki kabi kuyiphupho. Mina futhi ngiyasabulela ngedwa. Ngisaculela. Akhuleka sana sami zokulalisa yezwa. Ngikhona mina for wena yezwa.
Indaba. Kodwa wakho phela lo. Ngiyambona manje manje ngathi ngimbone nini. Yena phela baby phela mina ngihloniphe phela. Lalela sesimhloniphe kwanela lo. Buka-ke. Uyabo masiza lapha ngifuna ukuthi ube semva kwami. Ngikhathele ukufihla mina manje ngathi siyalokhu njani asitshontshani lana siyathandana. Asihambeni. Okay. Sexa. Phumaphi? Uhlanganaphi? Ungisaya ngempama xolani. Yala mntama. Yabo lokho engikwenzayo. Angikwenza ngoba nakho ngizonda yazo. Futhi angikwenza ngoba nakho kuhlukumeza. Kodwa ngikwenza ngoba nakho ufuna ukuprotecta. Ungiprotecta ngokungishaya ngempama pho? Lalela kutshela. Mina nawe asinabo abazali yazo. So okufanele ukuthi sikwenze thina kufanele ukuthi sibambisane, sibe munye. Kufanele sibe together. Lalela. Yazi mina sengikhathele kulobo ngirula. Awukhathali wena udeli. Ngisafunda uwena uyimpukani. Ngikhathele wena. Manje usuzongiqhumisa ngempama phambi kweboyfriend yami azongihlonipha wena. Ngizophinda phela. Thandi ngeke. Xolo ngixohlukane nami. Lalela manje. Ayakho ubhuti wakho okhathalele njengami. Siswami. Bhuti wami ngikhathalele ukwazi ungihlephula ngempama phambi komuntu wami. Ingoba ngiyakuthanda sisi. Ngingenza noma yini for ukukuvikela. Wazi kahle kamhlophe ukuthi umuntu umthanda umzwisa inhlungu kodwa wena ukwazi ukungiqhumisa ngempama. Impama. Into enkinga lamntama iyodwa. Mina sengiyazi ukuthi kahlahle yini leni ihlelayo. Nina nihlela ukuthi nihambe nipapuruka la nabafana. Efela ngabe wena uze ekhaya siyabambisana njengomndeni. Nazo-ke usuwazi into engekho manje sesengifuna ukupapuruka manje wena. Mhlambe nje uma ungasuphuma empilweni yami ngaba ngcono kabi kunalento ukuthi manje mina kumele ngitholerate ukuthi ngiqiniswa ngempama. Anginayo freedom ngoba khona wena inginginyi uzobe ungibangela umsindo ngoba kwashona uma awunesidina shame unesidina. Okay. Hayibo. Yazini. Ngoba ngisenesidina wamanje. Ngiyazi ukuthi kusasa uzobe usungidinga. Nayo musuke ikhohlisa. Ake ngishiye. Kodwa khona uzongidinga. Hambe lento yakho le. Ngiyakuxoxela. Okay, kibuka sitha lapha. Qala ungangabi. Abo mina nabangani bami. Kahle kahle umngane nami Amanda, khonta abe planele umngane indoda yakhe. Ungana ko Amanda. Awu Amanda namanje khonta akayihlelile for. Angivumi Hawu manje ubesicela ukuthi sife khona nathi mase siyamsupport kanye. Kephi uyasazi nje isimo sakho wena. Hawu Uyaphi ke wena uyaphi? hawu seyijabulisa nathi ukuthi Ngoba nakho uma wakhe ngekho uyazenzela. Sekuma Hayibo ukhumbule phela ngimdala kunawe. hawu Ngimdala kunawe ngeke nje mina ngizivumela uhambe ebusuku sisi. hawu ngiyacela. Ngicela ini? Usukhohliwe waphuphayo wena. Wathifi lento iphupha izokwenzeka. Bekuyiphupho lenyaka. Angifuni mina mase kwenzakala into kuzoblame mina phela umdala uzothi ngakuvumelelani. Hawu ma ke futhi sobe sambe sobothu. Cha angifuni. Ngiyacela. No. Angivumi noma ungangithinta wenzeni anginendaba awuyindawo. Awuyolanda. Awuyindawo. Wathi kuzokwenzeka into ebusuku. Ngoba nje wena ngakuvusa uqhaqhazela la ngingazi nami ungafuni ukukhuluma. Yabheda musu ngiyacela. Cabanga. Okay. Yebo? Kodwa ngefavor yodwa. Ngefavor yodwa. Isho. Uzobuya ngesikhathi ukuthi. Sobothuna nje. Nami futhi. Okay ngizoyela wena ukuthi ngifuna ukukugada. Iphelelwa amagama Ngiyacela. ngiyacabanga every day. Okay mngana ngoba ngibona ngazi usakho safe manje ungakhohlwa ke yabo indaba isicelo sasiswami ungakhohlwa because ngibona ngathi sekulate manje kumele sijike nathi sizokushiya mhlambe lapha ezantsi ngicathi sekuseduze kimi yabona Ya ngiyambona njena nosisi. uthini wena mngani sicela ukushiya badla ungadini. Okay love you. Be right ma. Sure. Sisi.
mfethu ukhwina ngilanda ufuna mfethu ungishaya mfethu ngesurprise manje mfethu ngifuna ukwazi mina ukuthi kahle kahle ziphi kudale kani lana mfethu ngifuna ukwazi ukuthi what's going on mfethu ngilanda futhi wena mfethu ungitshela mhlawumbe mfethu uyazi Fethu surprise. Yeah, surprise. Why esikoleni? Surprise fethu. Ukusurprise fethu noma sister. cha mfethu mina ngizoshaya ngathi yabo ngiyathuka mfethu yabona leyo nto ushaya ngathi ngiyathuka mfethu yabo methi surprise mfethu yabona mfethu uthi umama mfethu into kanjalo mfethu Buka. Yabo, ngeke ngafethu ngitshela ukuthi noma ngazi yabo, angazi fethu ukudalelana fethu. But fethu ngiyakutshela yona ngiyakuthanda fethu la ngane fethu. Thanda la. khona mfethu ngiphamisela mfethu Thanda la ngane. Yabona ngoba uzokwenza into enkulu kanje surprise fethu. Adlale ngayo bra wami, adlale ngayo. akudakho ngisicela Buka. Man. Yazi ngizwile. Indaba zala fethu ayihlali phansi. Ngizwile fethu yona izolo fethu uhamba noqueen wakho wona yena lo. Sema kufika ibrazo yakubo lapha. Fika wena adla phansi. Wena. Ngizwithi ibrazo yakhe ifika dabula ngempama wena lapha. Yibona ngizongithatha kanjalo nona ngisikora ngapha mfethu abelanga nje ngabaleka phela mfethu yabo umama bemele ngimdefend Wenze njani? Wenze njani? Udaleni lapha mfethu ngokubhemela mfethu lona mfethu yabo ngishayisa nokhuni wami lapha kamnandi ngilanda ngishayisa naye mfethu angimazi udawo nezo qhamuza umudla ngempama mfethu Wenze njani? Aphampekani mfethu nawe ngibamba mfethu uthi ngisikora ngaphakathi yes. wami ngilanda futhi Awusazi. ngilanda nawe mfethu Wenze njani? mfethu wami asingadalani Sure. Njengoba umjitha meqhumisa ukhuni wami ngempama ngiphampe wona futhi nawe uyangazi msingicela Sure. yazi phampe wena futhi wami tin sazini umjitha ngijwayela Wabaleka. ithi ngapha cha ngibaleka angivedanga ngabaleka ngilanda Kwenzakaleni phela? maphela ngikutshela kodwa sami ngiphampe wona mfethu wami yabo ngithi sengakuyena phela futhi ungaphezulu angithi mina ngezansi bese futhi ngifuna ukuthopa ngiqhumisa ngibamba ngihlaza ngayo ngilande yabo futhi ngathopa futhi shayisa umoya futhi ungumkhona yabo Ayongena manje. Yezwa mfethu shayisa umoya ndabo bese umthetho ngiqhumisa ngempama ngembamba nesethu usethethe yabo bawuthisa ngishada yabo bese shayisa umoya futhi waphephuka nami ndabo umoya uphosa ngasekhaya ngilande yabo Ubalekile. Hayi ubalekile. Yabona uthi ubheda apho ubalekile mfethu yena mfethu umuntu ungibambile futhi ngiphephula ngokufaka esangweni lasekhaya bese ngizodala ngisengasekhaya ndabo uyangilanda ngakuvela saza awusingena endlini ngithi umbhemese ngibuya sekunamandla ndabo nje usengibhemelile ndabo ngiyakutshela baba ayakutshela yabo nje usengibhemelile awuzobamba ngicwaba yabo ngifuna futhi ukuphatha impersonal yakho Ayisibalo sakho bra wami. Hayi nesigaba. Ayikho lapha nami. Kwala. Hayi. Billy. Yeah, mama. Kukanjani mhlawumbe bawuthi kuyenzi ngiba nendlela yabona abangani bami ebusuku like kodwa wena ungekho Hayi kanjani manje? Ebusuku futhi mina ngingabi khona. Mhlawumbe le ndlela ethathayo niya kuphi or endaweni kanjani? abona nje indawo yokujabulisa indawo right Endaweni oyijabulisa yazi nje phela ukuthi keke kube khona abantu besilisa. ena phela izobe bengekho kuyimina Hayi nje. Yikho ke into enjalo. Wena nabangani bakani besilisa bazobe bengekho and nami angibi khona lapho. Hayi, because vele ububuza sengiyakuphendula kayi ngeke ngivume leyo nto. Inonsense nje leyo into engeke nje size silobe sidiscussa leyo. why Ngeke ngilibe ngichaza kuwena ngaleyo nto. One, uyendaweni yokubumnandi angikho mina. Okay, it's fine, hamba nabangani bakho. Mawufike endaweni yobumnandi nihambe ebusuku vele obviously kuzobe khona abantu besilisa lapha mina ngingekho. Umuntu engathatha ngisho advantage kuwena mina ngingekho. Inkulumo yakhe yapi vele kodwa ngobungeke nje ubuze. Inkulumo yakhe yabo. no ngiyibuzela nje Serious? Hayi. Kulungile. Makusho njalo nje wena kulungile.
I'm sure ukuthi le uzoyijabulela uzoyithanda. Angithanda nje shame. Azile uzoyithanda. Phela mina ngiyazazi izinto ezithile nezibhekile. Hayi bubuka phela. Ngiyabonga ukuthi uthathele phezulu yabo. Ukuthini nje ngicela ukuthi ngibone. Ngiyabonga ukwazi ukuthi uvume. Thank you so much. Manje phela iyangistressa lento yakho nomuntu wakho mfethu. Cela ugabhele impatha mfethu. Ngiyacela mfethu. Yazi indlela engithanda ngayo mfethu. I understand ukuthi mina nawe mfethu sivumelana ukuthi sofihla. Benge-option kahle kahle. I mean nge-option. But ngiyakhetha mfethu. Ngiyakhetha serious Thobe. Thobe ngicela sizame like mfethu. Khohlwana ngalithothi. Say phazamisa kulo itopic. But sakhuluma ngayo uNdodana. Umuntu wami. Yeah. Yazi khona iphathi besinalo kuyangiyona namhlanje sonabana nawe. Uhamba naye futhi umtshida? No. Bengifuna ukuhamba nawe ayinayo. Bengazi hawu. Because now uyamazi tweety izongimitha yabona yonke le nto. No like ngajabula nje kakhulu. So into yale nto ngicabanga. Into namhlanje ebusuku. So ngiyabonga kakhulu but ngithembisa nje ukuthi uzokapala ithuthu mfethu. Ngithembisa. Ma ngithanda ukunibonga ukuthi nikwazile ukurisk nisuke emakini ngalesi sikhathi nenzela nje mina nomuntu wami. Okunye ke ngithanda ukubonga kuwena kakhulu ukuthi ukwazi ungihlanganisela le plan ibingaba yini ngaphandle kwakho. Yabo Neli ma engemuza la ka left. Ngenza noma yini for wena sanda sami. Ngiyabonga kakhulu guys. Ayibo guys ngeke phela kuyabanda manje alize naleli gomile abazali. Imani nami sengiyenza nje angifuni kube khona ingxabano phakathi kwami noAkhona sengiyenzela futhi kuyaqala kuyagcina. Ngiyakuthembisa mngana wami. Kuyagcina ngempela futhi. Ngiyayibona into engiyibonayo. Indaba uphu ama? Hayibo. Yes. Amanda akekho lana. Simlinda. We guys siyahappena oh and umnandi ngiyasandela. Inkinga phela Amanda guys ngesikwazi ngaphandle kwakhe. Ukani mase samshiya. Nangu. Sakhuluma ngawe nje. Bafethu mina ngibona ukuthi avele sikhansele yonke lento lena. Hayibo manje sisuke emakhaya sariska. Kazini akukho safe yazi. Yini engekho safe? Ilaba move wabukayo. Yini engekho safe? Ngisithi asaza akukho safe lana. Yini safe? Kazini bukana uma izolo ngibone yo ngibona umkhofi. Lalela ngomsana Chobi ebukani Girl ngicela siyahamba manje shall I call? Section Moslana. Umkhofi kanjani? Hi girl. Hayi dokho. Vuke Malelelani. Kaya girl uyajika noma siyahamba. Elisa qopho. Zaka. Yathi nafu sinyasaka kodwa nazo sinemkhuzi. oho asambeni soza ngawe thina asambeni nabo. Ayi wena. Hayi bafethu xa ningidlinda afana. Amave igwala nje uyangicika. Khona umuntu ongayeka utshwala. Yoqala
BBC. Angiphethe 3-star kodwa ngiyanquma phambili. Angeke ngikhohle ukuphatha mase nami ngiluchizi. Sibangene kucaca ukuthi vele thina sibanga isiphithiphithi. Ibambe ngesandla icherry yakho mengibelo. Ngoba ngiyakusaba ungenzeka mengibheko. Ibambe ngesandla icherry yakho mengibelo. Ngoba ngiyakusaba ungenzeka mengibheko. Sazoba busy. Sazoba busy. Sanibona mphakathi. Yebo mnumzane. Ninjani? Siyaphila mfowethu. Hayi kubi. Kubi impela. Uyabona kunesilwane esiqeda abantu la emphakathini. Kunesilwane esiqeda abantu la emphakathini. Hayi bo. Ngikhuluma nje. Unesiciniseko sale nto eshoyo? Ngenzile Dlamini. Sizigade mphakathi, umuntu nomuntu agade umndeni wakhe. Madoda. Mvikele abafazi benu nezingane zenu madoda. Bavikele madoda. Wonke umuntu kumele ahlale endlini. Wonke umuntu kumele ahlale endlini. Sezwana? Yebo baba. Le ndawo le emeli iphephe. Madoda. Labantu besifazane bethembe ethini. Kunjalo. Yonke into bayibeke ekuthini. So njengamadoda endawo kumele sibavikele. Sezwana madoda? Kunjalo ndoda kunjalo. Mina ngicabanga ukuthi mhlawumbe mina izolo nabangani bangizamile ukubatshela ukuthi ubonile lesi silwanyana lesi sibulala abantu kodwa benze njani bona ngoba mina ngihleze ngiyihlekisa kune bangihleka. Niyayibona into engikhuluma ngayo. Ubhokoloshe kumele afu ubhokoloshe. Afe. Ngeke siphathe umuntu oyedwa yini le nto umqofu ngiyini ubhokoloshe. Suka le nto le. Belefe. Akafu ubhokoloshe. Akafe. Asoke mphakathi. Ngiyabonga kakhulu ngethuba. Ngithemba nginibize ngesikhathi esincane la hlangana lonke. Nobuningi benu. Ngicela sibuyele emakhaya. Niphephe mphakathi niphephe. Kunjalo. Sengingabuyela emakhaya ke mphakathi. Yazixolani sithando sami kade ngicabanga la. Kusesisiningi kakhulu isikhathi sesithandane ngaso. And futhi mina bengicabanga ukuthi kumele sakho umuzi nje sibe nezingane zethu. Ngiyacabanga ukuthi nawe yonto ade uyifisa leyo. Bangani bami bayakuthanda nami futhi ngiyakuthanda. Yes. Xolani. Yolanda Ncasi. Ukuthi nje yazi ngiyacabanga. No, uthi yazi. Ngistress ile nto yaManda. Ngikhathazekile yazi ngayo. Amanda that's indaba manje ngoba phela uyazi Amanda waphuma kuwena nje and futhi Amanda akangifuni baby now uyakwazi lokho. Ngiyakwazi lokho sana sami. Kodwa manje phela kunzima ukuhlwana komndeni. Cha, xolana yikho leyo nto. Amanda mdala manje angani siyakwazi ukuyithathela inqumo. Yeah, mdala baby but look. Ncane shi. Hello? Xolani. Xolani ngicela ukuthi uzongisiza yabo.
manje ngiselokhu ngize nkingene. Ngingafa nomnini Xolani ngiyakudinga. Yini kwenze okay lalela phela mana wo ukubujama manje. Okay awuthini enza nje. Sacela ukuthi ngisende location mina ngizokwenza njengamanje yaso. Okay 2 minutes ngizobe sengilapho. Okay sharp. Sana. Menzalani manje? Kuzo kumele ukuthi ngithi. Cha ngiyekuze ukwazi ukwenzeka lokho. Sana lapho amanda ngidinga lapha ekhona. Ngiyacela please. Dingani Xolani? Uyangidinga lapha ekhona kumele ukuthi ngihambe ngimsave. Usisi wami lo yana. Cha ngiyekuze ukwazi ukwenzeka lokho Xolani. Mina uma uhamba uyosizwa amanda mina uzongishiya nobani nani? Ngiyekuze ukwazi nje Xolani. Ngeke. Hawu. Masisi samsave la inkinga ngenze njani? Ayikho into ezokwenzeka amanda wayikhethele lokho ukuthi ahamba ngani? Mdalo amanda uyakwazi ukuyicabangela. Awusana sameza understand yazi. Ula ngicela ukukhohlwa ngoAmanda. Kube futhi mina bengakadela ukuba nawe. Xolani. Naxolani nje ngazi noma ubonini ukuthi ngikuthanda kanjani. Yazi ukuthi la awu understand yazi wena. Xolani ngicela ukhohle ngayo yonke lento le ngiyacela sana. Hey yawukahle. Wena sekubonile wena. Wena kahle wena ufuna ukuthi ngibe nosisi wami. Usisi wami uyangidinga. Lapha khona uyangidinga. Lapha khona useyintabeni. Fabe mina nginaye njengamanje. Ngicela ungiphakamiselizwe. Ngize njani yini ufuna ukuthi ngiyenze? Funa ngihlale nawe nje ngikizela ukuthi wena ulokhu ungivimba lana ufuna ngami ngiyosisi wami lapha. Khohle ngakade ngitshela into ukuthi usemdala uAmanda uyakwazi ukuyithathela inqumo. Inqumo zani lizokhuluma ngazo? Amanda wakhetha ukukushiya la wahamba wayohlala lapha ahlala khona. Manje wena usisikepe isidingo solithi phela ukukhathazeka ngayi. La kutshela. Yabona loyana umndeni wami. Uyazi usisi wami loyana igazi lami lila noma bekuthiwa uyathanda noma kuthiwa awuthandi kodwa yena ngiyohlezi ngimeseka futhi ngimsiza. Fourth ngeke. Xolani ngiyacela. Hey. Xolani. Sana sam. Amanda, indaba kwenze njani? Yini kwenze njani? Khuluma nami kwenze njani? Xolani ungisize Xolani. Ngikusize kanjani? Indaba kwenze njani? Xolani ngafa. Khuluma nami phela kwenze njani? Kodwa ngakukhuza. Awufuni ukuzwa. Into engingakho ukuthi awufuni ukulalela. Uma ngikhuza ngikhuluma nawe kahle njengobhuti wakho. Xolani yazi njengoba ngikubizela. Ngitshela ukuthi uzongisiza mhla. Okay, siswami ngizokusiza. Okay, khuluma nami kwenze njani? Khuluma nami. Xolani ngicela ukuthi uhambe ngaphambi kokuthi Kokuthi Silwane. Sifikela nawe. Xolani angifuni uthuluza impilo yakho ngenxa yami. Siswami. Qonda ukuthini manje? Amanda. Dama ngayezi lonto. Amanda!
Ngiyabonga ukuthi usheshe ufike. Bafu. Ngazi bengakudinga ukuthi uzodadewethu. Kodwa nje manje sekuyisikhathi sokuthi ke ukhombise ukuthi ubumthanda udadewethu. Ubungenza noma yini. Enzakalani? Njengoba nje bafu. Lalelelana ungambona umuza khona. Amandla phela lona. Ngeke. Amandla umene sale. Amandla vuka. Amandla vuka. Sale. Amandla sasa ngiyacela. Sisimoya. Telefoni. Sisimoya baba. Sasa. Amandla. Bafu yazi bengakudinga ukuthi uzodadewethu. Kodwa njengamanje kasiphoqa ukuthi sisebenzisane sibambisane. Sasibambisana mina nawe. Ebona manje salela. Yini sasibambisana? Asikho isidingo sokuthi sikhafane njengamanje. Kufanele ukuthi sibambisane la bafu. Lo amandla sasivu. Amandla. Musolokho mbona. Ibandoda. Uqine. Thula. Bafu ngiyazi ukuthi kubuhlungu. Amanda nami udadewethu. Bengimthanda. Kodwa ukwazi usikhathele. Sizovuka ngamaso amandla akwazi ukushiya kanje. Uyakhumbula 2014 ungenza isililo ungibhanqa nalomfana wamapholo uMasile ngathula ngoba ungenza uPopayi soke sibone mhla ka14 uzothola yadlala ntombi yami mina oyisengazaza amanye indaba Fethu sonokuthi nje nibona ipoki fethu ubona umkhovu fethu khona la sasiyakhona ephathini yabo shuthi manje wathena ubona ipoki ubona ulo umkhovu fethu umkhovu khona yini ayikho leyo nto fethu ayikho maybe iyahamba mhlawumbe kumele simphakamele yabo ngicabanga njalo mina isunento yakhe Ngisume bephila ukuhlenge eqala kancane afelisi. Engeke awusimele sambe manje. Kade nawe yize lento yakho singikhathele. Azama ukuhamba. Ikhasi phela leli.
laba sihleka nazo Dalo bakhumbule izinto sihleka nazo uthando ngesisho bahleba yabo izolo umjele ethi uhambe nabangani bakhe yabo njengoba hambe nabangani bakhe kungenzeka babuye ngekhathi into yokugcina amasihamba ngiyacela mama ngiyacela Dalo bakhumbule izinto sihleka nazo uthando ngesisho bahleba ngalo izinto mayibeda bahlekise ngalo kunzima bajabula ngalo adali bekumoya phansi ngoba sasizojabula njalo Hey, say. Baby. Kwenzakala ngase? Baby. Yini nese? Ngachaza baby. Yini yenza se? Hawu sanda sami. Into amtshole kamse. Yona into ongisusela yona ekhaya le? Yona into ongisusela yona ekhaya le? Yona nje. Ukhahlela ke manje, ukhahlela wenza isilima kanti. Sengizongitshela yonke into ongitshela yona wena. Wena wasususela ekhaya uzongibonisa ngamanye amabamba. Ungangibambi ngoba uyanyanyisa. Ngiyaxolisa mfethu. Sobeka. Ungibambi ngoba uyanyanyisa. Iyona into ongisusela yona ekhaya le. But it's fine. Ngoba kokuyinhloso yakho. Wadlala ngothando lami. Wadlala ngothando lami nesikhathi sami. Ngiye ungangithinti. Wadlala ngothando lami nesikhathi sami. Ngiyacela Thobeka. Cela ungi-understand. Ungileza sithini. Okwenza ukulungela. Thobeka. Yazi ngcono ngiyohlala nabangani bami. Mhlawumbe bona benza ngcono nawe. Baby. Thobeka. Baby. Ngiyaxolisa mfethu. Ayikho into exolisayo. Ayikho. Ngoba ngikutshelile ukuthi izoza intombi yakho buka manje. Nawe angishaya futhi, nawe angishaya. Fuck. Ay wena awusahamba manje. Ngeke lakhamba umuntu wami. Hayibo. Ngiyahamba mina sipinto sami. Nawe angishiya futhi. Ngiyahamba uzohlalela la. Into ezohlalela. Yini ezohlalela la mina? Yini? Nonhle ngiyacela. Ngiyeka. Nonhle. Ungiyeka. Ngiyacela nonhle. Ungiyeka. Yakhumbula ubonile izolo the time sengihamba. Mangifika endlini ngithola umabizo wakho. Usithe. Enentombi lapha. Ikhwaphalaki. Oh yeah. Baby busy. Yeah. Yaxolisa nje ukungena emlomeni kodwa into ngeke uyibekezelele leyo. Ngoba phela ngingathiwa lokho uyitshela ukuthi wena u-street wakho leya. Thothi wena umuntu oyi-option la. Cabanga kanjani bro? Ngoba phela mina nawe asakathandana ngokuphelele. Lokho uyangifihla, lo mchita lo. Uyangifihla ebanganini bakho. Kumele bazi abantu ukuthi sharp na. Ngale nje kwenkingi. Nikeze chance okanye ngicabanga ukumxolela futhi. Ngizonikeza wena chance. Siqhubile into yithi. Unikeze chance noma uzonikeza thini chance. Awuke vita nothi nice. Ngiyathanda yazo. Awuse ungijabulisa nje kakhulu ukuthi egcina konke sesesaba right mina nawe ngale kwenkinga. Yeah. Lokubhaka manje ngicwathisele. Azisebenzisa mina. Ngiyacela ke. Athi ngenzela into yokudla.
abekuthola into okuphuza. uXolani Njiyela wazama ukwakha iqhinga lokuba akhulumisane nabafowabo ukunqoba lesi silwane esamthathela umphefumulo kadadewabo. Bake bathi ukubonisana nesoka likaNobuhle kepha akuphumelelanga ngoba babeyizitha. Babili bathathu ababengenwa amanzi emadolweni ngokusaba lesi silwane ukuba naso singababulala sibaphuce ukuphila. uXolani wayekhathazekile, engazi ethathe kuphi ehlanganise nakuphi. Kepha lavela iqhinga ukuba oyedwa wabangani bakhe owaziwa ngoSithi wacela empunzini ngenxa yovalo awayenalo ngokubhekana nalesi silwane. Wayebeka izizathu enanaza engazi ukuba uzothini engenaso isizathu esiphathekayo ngaliko kusaba kuphela. Wayenomndeni behlala bebabili ekhaya kuphela wayesesabela nodadewabo ozosweleka emhlabeni. Kwahamba isikhathi waba ukubashiya kwabo besala beludingida lolu daba kepha wazihlangula eyedwa eceleni. Bavumelana nomfowabo uSimiso ukuba uzolumela lolu daba emusize ukuthi emtakule kulolu bishi lolu. Kwaba ukuhlukana kobungani ngalelo thuba. Ngenkathi uSithina ephikisana nokuba afake isandla noma alekelele ekuthenini kunqotshwe lo bhokoloshe, wabonakala eshintsha ubuso uXolani ngenxa yokuphoxeka emva kwesikhathi esingaka bebambisene besizana betakulana nasezinkingeni. Ukuba uSithi umshiya kulolu bishi ngalesi sikhathi ngoba eselahlekelwe ngudadewabo. Wafunga wagomela ukuba lento iyomvelela naye uSithi kungekudala uyobe esemdinga njengabangani. Wayesekulibele uSithi ukuba umuntu ngumuntu ngabantu nokuba basukaphi ngokobungani nangokobuhlobo. Ngaphambi kokuba abambe ithambo uXolani wabe esekhuluma amazwi ayindelelo ukuthi engamhlanganisi ezintweni ezingamufuni. Kwaba ukukhululeka kwakhe esevalelisa nakomunye wabo. Ukuba ebafulathele basala babamba inguyazana yokuba baluphetha kanjani lolu daba lamfowabo nokulekelela ukusiza ngokunqoba ubhokoloshe. Umfowabo akazange amoshike kepha wayelokhu enaye emnikeza ithemba ukuba bazoyibamba kuze kuyofika ekugcineni. Ubuhlobo babo kwakuyinto eqinile kepha wafunga wagomela ukuba uyozama ngokungangamandla akhe ukuba akwazi ukumulekelela. uNobuhle wayesefana nodadewabo. Wabe esethokoza ngokuthi akamlahlanga omunye wabo. Kwabuya konke okuzinsizi ngaphambi kokuba ahambe waqala phansi wadangala. Yazi nje mnganami lezi nsuku uXolani ngimtholi kahle. Yazi nje mfethu uyacabanga ngoba cela ungale izolo benginatshela into edume ekhanda lakhe usisi wakhe. Nje wazi kahle ukuthi usisi wakhe angimfuni naye futhi akangifuni kodwa yena ulibele egxilile kuyena ngilibele ngimtshela ukuthi usisi wakhe uphumile kuyena mayikhethela impilo yakhe manje khona into engazothile ngibona into elele phansi ngathi uyabona ukuthi umuntu ngeke mina ngiyajika mfana ngathi futhi umuntu wesifazane ngiyacela mama hamba phambili ngizobonisa.
singasize somsiza. Wesimuntu esifazane asiqine sibe imbokodo. Bamba simbona umuntu. Siyabonga ngifuna ukukutshela ukuthi njengoba ungibona manje okugcina mina ungibona mina ngiyasaba manje yo Usho ngani manje ukuthi okugcina ngikubona ungibona nje angikhululekile njengoba ngila khona umuntu obekulandela mhlawumbe angithi uyazi nje ukuthi kunesilwane lana futhi ke mina ngasibona ngawo amamehla angikhulumi into ekhulunywa abantu ngiyalasitela sithando sami yazi nami bengithi kade ngisanda xoxa lo mfowethu nje engitshela ukuthi kunesilwane esibhizi sibulala abantu angini ngiyakuchazela ukuthi mina lento ngayibona ngawo amamehla angikhulumi into elihlezi ikhulunywa abantu ngayibona mina ngawo amamehla futhi nawe kumele uyiqoqe cela ehlisa umoya mina ngeke ngikwazi ukuyiqoqa ngimthembisile umfowethu ukuthi ngizomsiza sikwazi ukuthi sisithole lesilwane yazi ngiyakubona uyithatha kancane lento mali kahle kahle into eyinkinga la ngeke phela sikwazi sihlale phansi sithi deka sisebenze ukuthi sizocasha kuphela ufuna ukwenza ufuna ukufa awubabona abantu bayafa la sithando sami yabo mina angisiliva akusebenzi uvaka akusebenzi ukuthi isikhuphuka kangakanani wena ayikhethi lento lena sebonga ufuna ukufa uma singayisukumeli thina ubani ozoyisukumela izohlezi sibulala phela izosiqeda sonke uma singayisukumeli ngoba masiyilwisa nayo izobona ukuthi sebungozini sesiyayilwisa ngiyacela cela ehlisa umoya ngizozama ukuthi ngilekelele umfowethu njengoba ngithembisile ukuthi sizoyifuna size siyithole ngiyacela futhi ke mina nginankinga yena ukuthi ke ungayivalela endlini uma usafe ngiyajabulisa Ngayizona ngane ekhaya. Noma ngizwa ngeke. Sithemba sami. Ngizomela ngingene la ngibheke ngeke. Hayibo siyabonga hayibo. Kade ngikutshela manje nje ukuthi kumngozi kangakanani ukuhamba wethu. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Ake ngikuthembisile ukuthi ngidoda. So ngiyacela. Siyabonga mina uqala uyithande wena. Undaba ufuna ukukhathalela abanye abantu abangena indaba nawe. Azini ngicela ubuhamba ngicela ukuthi ubuhamba ube safe Siyabonga siyabonga hayibo siyabonga siyabonga Wow!
Sithini la? Ishintsha njani wena? Siyahlanyana. Baleka uzofa. Baleka uzofa. Ah, shothi baba usuyabringana ngempela wena. Sungavele nje usukubaleka. Ayikho futhi mina into engangibulala. Sihleka nazo Dalo bakhumbula izinto sihleka nazo Uthando lesingisho bahleba ngalo Izinto mayiphetha bahlekise ngalo Kunzima nokujabula my love Adali bekumoya phansi Ngoba sasizojabula njalo Yojabula nangathanda Ngoba uthando lwethu luyoma njalo Dali umoya phansi ngoba sasizojabula njalo yojabula nangathanda baba ambazi sahlanye aniyento nibhemayo mfethu yazi kuyafika la ngaphandle nina nibhizi yabhema mfethu kuyafika ngaphandle ababholoshi leya nto leya isilwane lesiya isibone ngalawa amamehlo sambamba yezwa sambamba saqhamisa mina mnganani hayibo mina mnganani thethe ngibuya phansi esiswini saso buya balekani lensango ebhemayo wenza ukuhlanyisa izwa ubholoshi concept ubholoshi uthini wena ubholoshi eyahlana le nto leya sindile mina tshela wena mina uyaphakathi esiswini sakho bona ukuthi ngeke angiqoqa la izwa wona busy la udawensango hayi baba into ebhemayo into ebhemayo kafika ngaphandle yabo kahle kahle mfethu yabo kini mina kade umndeni wakho fana kafika ngaphandle kafika serious siye kudlala kafika ngaphandle umndeni wakho nje mfethu batshele kimi ukuthi abayigade izingane ezincane zenakhulu futhi singaqaluzi nyawo ngibhedela la wena izwa wena vele nje wonke into sasakudlala nanisile manje mama mana baba twangishiya hayibo hawu wangishiya ha awusambe sothula Landa. Ja. Ozana. Azohlala la. La. Sike sixoxe, sike sibhunge. Right. Yaphela. Right. Akuvumeki. Right. Xolani ikhanda. Dumxolani ikhanda. Lalela, ayolanda. Ikhaya liyahlonishwa bese linika isithunzi yezwa. Lamazwi asukela la. Uyabona umfana lo othandana naye, uXolani. Ya, umfanyana yena, kodwa angikholwa ukuthi mina nisuke nihlangene nindawonye
yinto enike nidudane ngayo leyo ukuthi ishiye ikhaya ukhohlwe ikhaya. Asekusebenzise ukuthi uba umdala kunomunye lana yabo. Angifuni ukuthi kuze kufike lapho bazobe kushaye ngempi impama le. Yabona ngumjida la. So kuyemela ukuthi kuyo yonke into oyenzayo. Gangu kuye ekhaya. Because kugcina lokho konke imini obhekelela ikhaya. Yabona. Ngoba abazali besebenza nje. Ngiyakwazi lokho sithi. Imini obhekelela ikhaya. Ngiyakwazi lokho sithi. Uyakwazi pho kungani ungayilandeli imigomo nemibandela la ekhaya Yolanda. Sengisiqedile isikole ngiyazudala nami kodwa lokho phela kusho kumele ngilawule. Wena ucabanga ukuthi uqedile isikole kusuke sikwenza umama uAnti. Kukephi la? Sekhaya. Iking angithi akhona kwakho. La ukwazi ukuzenzela khona iking. I mean kwakho. Yes, akhona kwami but it's a must ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe insika lomuzi. Uma nobaba abekho basemsebenzini angithi. Kuyabaphoqa ukuthi besebenzele le makudini. Uba umuntu ekufanele ukuthi eqinisele umuzi kanti evikele isithunzi sala ekhaya. Imina nawe. Why pho wena mfethu wenza izinto obona kahle ukuthi egcina lokho konke izokudonsela amanzi ngomsele. Ngoba uhlezi ufuna ngila. Inqa fuck off. Zama ukushintsha Yolanda. Akukho okunye ekutshela khona. Hambe uyobabhizana into obhizi ngayo. Ngicela ungithembisa one thing. Khuluma lesingisi. Ngithembisa uzoshintsha sisi. Uzoshintsha. Yolanda. Bangijwayele yabezwa. Ngizoshintsha. Joyela la. Tshengithe kagogo wakhe. Kubo. Ngizokhinka. Stay. Attack. Fucking Hello? Hawu kanti ke phakathi ngimile lana. Nahawu mfethu uyazi nje kunamaphara lana. Kade ngikulindile mfethu. Okay, sithando sami sukephi manje? Alright, ngizolinda wena ke. Okay. Sifuna ukukusiza wathi ena. Sesibhedlela ndaba. Sifuna ukusiza wena njena. Sisendaba. Ekisuma. Uholoshe. Mama, yemi, ngizobona ngizokuhamba. Uzonjani kodwa manje? Fine ngelula. Ngibonga wena nje ukuthi ngiyaphila namhlanje ngenxa yakho. Ngaphandle kwakho ngoba ngilutho. Abantu bebengibuka lapha. Manje bengibuka lapha njengenja. Ngileli phansi ngidindilizile. Sakuphuzise noma amanzi. Sekusamisa ukuphakama. Sekuzomandla zama ukuthola abantu bakini. Sekhaya bazi ukuthi ngikulesimo. Ngiyacela bandla ufonele
ilunga lasekhaya lizezongilanda angisho kabi. Ayikho sasisi sozama ukuphathala. Ngiyabonga kakhulu sisi wami. Kazini akukho safe yazi. Yini engekho safe? Ilaba move wabukayo. Wow, yini engekho safe? Ngisitha sasa akukho safe la. Yini safe? Kazini bukani uma izolo ngibone yonke khona umkhokha. Mantombazana, kusukela namhlanje nizosebenzela mina njengomphathi wenu, uMam Bhokoloshe. Niyangizwa? Niyangizwa? Angifune inkinga. Ngizodalela zona. Nali igaba lokuphila le. Ngakho ke mangimtshela ukuthi enzani ukuthi nizokwenza nobathathu. Niyangizwa? Niyangizwa? Manje ke sekuyisikhathi sokuthi siphuze igazi lokuphila. Fuza ntombazana. Fuza. Uyagwinya. Hayi ukuthi uyamumatha ngoba ngizokulimaza. Umsebenzi usuphelile. Ngakho ke konke engikudingayo nizongenzela kona. Niyangizwa? Niyangizwa? Tama. Hayibo. Faka lo gazi. Ufake wehle la ngaphambili. Olubona lento lemphathi. Yenzisi. Engithi izolo adelele eThekwini. Kade manje Thixo brawa. Thixo ngiyakufakela. Hayi. Paris ndawo. Inga Paris first. Ndawo. Action. Action. Tell it nala ekhanda le. Action. Alright, set and action. Phela wena mekukhombisa ukuthi set and action. Bale ngayithole emelfeni. Mosemhlabeni wami. Phela bese like mawuthi uyamthela mfethu mhlawumbe lokhu udonsile ungathela endaweni ezodwa. Ukuthi ngihamba konke ukuthela kanje. Lokhala kanjalo angeke Iphelelwa amagama mangicabanga yo Akoma kamzala. Ziyakhala. Hayi bo, hey, nangimina. Ngeke ngingaveli.
Nice one. Behind the scene, then you cut time. Yo, Hi, my friends. Smangene. Done. Wena ubheke phezulu. Awubheke phezulu mase liyachopha ligazi. Behind the scene level. It's okay. Silala wenze ngasiphathi. Silala sikhona. Asambeni. Asambeni. Yo. Sibangene.